Thatha ndoze nje ivesi lesithathu esalweni sekhulu namashumi amabili anesikhombisa sithi phezulu sheshisa isabatha. Ngoba ngesabatha ngithatha leli vesi lodwa. Isabatha ke likhulu kakhulu. Ngoba uNkulunkulu waphumula ngalo. Nathi aphumula futhi ngalo. Siyamdumisa futhi ngalo. Ake senze izibalo zokuhlanganisa. Safunda kanjalo thina izibalo zokuhlanganisa, izibalo zokususa, izibalo zokuphinda-phinda, izibalo zokuhlukanisa. Sokwenza ke ezokuhlanganisa ibalo. Ngiyathemba ukuthi sonke nje bakade sijosila, akekho benganakile. Asizile lana ezulu. Uzobonana. Ukuba uthi akekho epulpit ngabe ngimbuze umbuzo ngiphendulanga. Kodwa manje ngeke. Zokuza umbuzo uphendule mina. Kulo mthandazo okade ufunda. Ufunda umva kulungqobo walakithi esasweni emakadini. Igama izizukulwana livela kasikhombisa 7 times. Njengoba namhlanje usuku lesikhombisa. Ngaqala ubale la. Bese kuthi igama sabatha livela kashumi isishiyagalombili kulo mthandazo kade ufunda. Sesingena ebalweni zokuhlanganisa. Sizothi ke 7 simhlanganisa no 1, simhlanganisa no 8. Uzobusukhipha iaza kalana ishumi nesithupha u16. Bese ku16 uyamhlukanisa ufake uphawu lokuhlanganisa phakathi kuka1 no6 uzophuma u7. Okokuqala lo uzovela kokwesibili. Okwesibili uzothatha u7 umhlanganise no18 uzophuma u25. Phakathi ka2 no5 ufake uphawu lokuhlanganisa uthi 2 + 5 uzophuma u7. Izinamba azwaqamba manga ingakho namhlanje sibuthene sonke lapha. Ngisho njalo ingoma ithi sibuthene lapha zonke lezo zinto zifuna iqiniso ezwi lakho ziqinisa abantu. Kule ncwadi le iBhayibheli igama isabatha livela kamashumi ayisihlanu nambili 52 times. La. Njengoba kita kesingene bazokuhlanganisa ngezwe ukuthi uqaqo ukuthi asikho ephutheni uma sihlangene la phambi kukaThixo. Amen. Ngisho ngathi mina babe ngcono uJohane noPetro. Bonke noMateyu babamba nendodana. Thina asabi nendodana thina. Saba noThixo uNkulunkulu uyazi wezulu. Vulishamelo sakho samashumi ayisikhombisa nantathu. Ngiyakholwa uNkulunkulu uyise onamandla onke. Ngosuku lesikhombisa uThixo wayeqedile imisebenzi abeyenzile. Waphumula ngosuku lesikhombisa emisebenzini yonke abeyenzile. uThixo wabusisa usuku lesikhombisa walenza
lube ngcwele ukuba ngalolo uThixo waphumula emisebenzini yonke yakhe abeyidabulile wayenza. Amen. Ngizocela ukukhuluma ngento eyodwa, khulume ngeSabatha, usuku esingalo namhlanje, usuku lwesikhombisa. Njengoba ufunda lencwadi, lolu suku lwabusiswa zonke izinto ezikhona emhlabeni. Azike nje zabusiswa ngaphandle kwalolu lwesikhombisa esingalo. Ngokomlando waleli bandla-ke, iSabatha laqala ngo-1910. Sabatha laqala late 1923. Kwakusondwa ngesonto lakuleli bandla, uSweka, kuyisonto losweka. Umhlangano awuphuma ngo-1910 ukhuphuka uye entabeni Dlakazi. Wazophuma ngo-1914 emva kokuba uThixo osesihlalweni esemzimini wokuqala esenika abafundisi abane ngo-1913. Vaka inkosi lapha, inkosi ngayizulu, ngomfundisi uMnqayi, ngomfundisi uMzobe, baba bane. Usethi-ke uzoqala umhlangano ukhuphuke ngoba isonto selihlelekile, well constituted. La sekuphuma uphumhlanga phambili wawusukhuphuka uye entabeni, wangafika entabeni ofika phela ekomisi. 1914 1915 kwayiko lonke wazashaya u-1923 umhlanga uphele ehomisi, ingubo emhlophe yesifale ingekho, engabi khona kulo mhlophe. Uthe ngo-1923 waphuma umhlanga phambili, waphuza ukuphuma, waphuma late. Wayesethi baba mkhulu, ngoba isikhonzi esivele ndwedwe esilethe incwadi eyi-permission ukuthi umhlanga uphume, asizohamba ngendlela sizontanthatha. Base behlofa esikhothini bantanthatha. Wahamba isonto lonke umhlanga ukusuka phambili uye entabeni, ongahambi insuku ey'mbili. Usephambili ufika lapha naphansi wasebe bese uyaphumula ulala. Uza kusasa uthezwe inkulu, upheka amaphalishi namatiye, ishongiti khona lapho uphinde kulale futhi. Uza kusasa uqhutsheka. Wathi mawula ezintuthaneni emaqadini ofana umhlanga khona. Wathi ebusuku wayesefika uGabriel. uGabriel yena uhambisa imibiko, uyi-archangel, a messenger angel at the same time. Waseletha imithetho yeSabatha. Imithetho yeSabatha-ke miningi, idlulile ema-20. Waseyibeka imithetho yeSabatha ukuthi ngoLwesihlanu wonke umuntu uhlamba umzimba. iSabatha iyaqala ukushona kwelanga, hayi ngo-6. ngeSabatha iphele iSabatha makushona ilanga, hayi ngo-6. Sithoma ngabiko. Bese uGabriel wayibeka lemithetho, waseva ngisasibamkhulu, wayesetshela ibandla ukuthi akufike ilozi enkulu la yaletha imithetho yeSabatha, selizoqala-ke iSabatha. Kodwa yayingafakiwe ingubo emhlophe. Wasuqhubeka ngomhlanga waqhuba njalo wazofika ehomisi. Ufike wahlala khona. Bamkhulu uma ufike ehomisi umhlanga bese ushiya, ebese welela entabeni ngabashumayeli. Bese kuyisa imibiko ulethe emhlanganweni.